Ngilethe UK iminyaka yami isiyancipha. Mase ngina-28 ngathi ngizofisa ukushona. Sengibonile ukuthi la emhlabeni angipilongi la mina lina nilibele umona nezinto engasile stuff yabo. Ngaze ngamziba lo mgidi abathi uSifumba yazi. Kanye namavukanakhe. Ngabaziba mfowethu ngabaziba engathi angiselona i-artist ngathi angiseyena umculi yabo. Ngabaziba nje. Ngale ngqondo yokuthi uyazi uma usegemini noma usempilweni akumele into uyithathe ngomona yabo. Ngoba into uma uyithatha ngomona izokwehlula vele. Ngamanye amazwi sengibehlule. Akekho owaziwa njengami ukusuka la nje Olundi ungenelele kwezinye indawo yabo. Nakona futhi mangathiwa ngiyaqhamuka kuyocaca. Sebemane bayayifaka nje ngoba bayakotela yabo. Lento le ibabulale ukutheni sithi siphila sizinkabi wena bese uba nomona ngenkabi ethile. Yabo. Lokho kuzokulimaza ngoba abantu bayathanda inkabi yabo. Wena mawufuna ukuthandwa njengabantu fana naye inkabi yabo noma uzenzisa inkabi noma uzwane nenkabi ngendlela right. Hayi ukuthi ufuna udlela inkabi umona bazokunyanya abantu. Mbuke yini esicwaca kanjani. Futhi mangizokhuluma ngendaba yesicaco niyahlupha ngoba nina umuntu uthi enesidina sakhe kubantu noma enesicwacwa sakhe kubantu yabo. Nina bese nifuna ukumlashela nifuna uzoyixhuma kwisidina sakhe noma kwisicwacwa sakhe. Uzongena kanjani kwisicwacwa somunye umuntu ekubeni unesakho nawe nje sikuhluphayo yabo. Mina abantu bebengithanda ukuthi ngiyahlabelela. Khona ngihlabelela bengingenako ukuthi ngihlabelela ngoba ngithi ngenzela bona abantu. Bengihlabelela ngoba ngithi ngifuna ukucabanga amaplani ami ukuya phambili yabo. And futhi ngicabangile so nabona ukuthi ngimuva ngamaplani anzima uyabona ngaze ngathinta uBig Zulu laphana abashayela ingoma eyahlanyisa iSouth Africa yonke yabo. Naye ngamgeza isicwacwa sakhe uBig Zulu sokunyanywa ngamabhenca wathandwa amabhenca ungenile nje amabhenceni mangeke ubone ibhenca limceka ngogodo khona ecula irap kanje yabo. So mina ngiyayazi into engiyenzayo ngoba ngayiphiwa uNkulunkulu emazulwini. So uma ufuna uzoyixaka ngami uyayilimaza wena. Kufana nama-brand namakhampani yes. Ama-brand namakhampani mangathiwa ngitshela iqiniso njengamanje asuke la asuka khona athatha iy'mpahla zawo ahambe ey'lahla yabona uLundi ey'lahla ey'ndaweni la okulahla khona odoti okulahla khona odoti yabo. So ngoba vele bengumuntu osehlathini ngaleya nkathi ngibhala zona iy'ngoma ngifuna ukukhulula umqondo. Ngiyayibona lezi zinto lezi ngiyasho ukuthi la ma-brand lawa acinga mina la yabo ngawani. Ayangisaba asaba ukuthi kuzovela amahlazo ukuthi bebematanisa nami ekuqaleni yabo befuna uzozenza sami ukuzocreate njengami yabona. Beyifaka kwisicwacwa sami noma kwisidina sami anginaso isicwacwa mina ngiyathanda. Engisengisholo ukuthi beyifaka kulokuthandwa kwami ngoba phela into engadalwa nayo ukuthi ngizale ngithandwa vele ngiyofa ngithanda. Manje bona befuna ukuyifaka kulokho yabo. Begcina sebethola amachaphazelo okunyanywa ngabantu. Abantu abamfuni mina umuntu ozolokhu enakashelana nami engathi ngimbelethile beni. Manje-ke lama-brand namakhampani enze yonke lowo doti lowo ngoba ayifuna ukuthi kuthiwe mina ngiyahlanya noma ngiyagula ngithatha iy'mpahla zokucoshwa noma ngigqoke iy'mpahla zokucoshwa. Kanti ungabonile nje lawo ma-brand ikakhulukazi ama-brand alocal agcwele yonke le ndawo le achithiwe laphana. Shuthi awathengisi kahle emamakethe abo. Bafuna ngazuthi mhlawumbe ngathi wathathwa abantu abanjengalaba abahlala emgwaqeni bese beyawagqoka ukuze ezoduma yabo. Ngendlela nje abafuna ukulokhu bekhanda udumo ngendlela engasile. Kuvimbephi umuntu wakini uthi uhambe komunye umuntu wakini uthi mfowethu nali iphepha elibomvu noma nali iphepha elihlaza noma nawo 20 rand futhi ucela ungigqokele nasi iskipa sami ungikhangisele lapha edolobheni namhlanje ukuze abantu bezongithenga ngoba ngiyakwazi ukuthi uyakwazi ukuyisetha into yakho ugqoka kahle yabo. Nize nabhala ingoma nithi niyagula ngicabanga ukuthi ngizoninaka ngoba nifuna ukuyimatanisa nami. Mina ngiyazazi ukuthi ngigqoka kahle futhi ngaze ngigqoka kahle angeke ngize ngiphikiswe umuntu kulokho anginendaba. Ingakho mina ungeke uze ungithole ngilokhu ngithi hayi ugqoka kwasha kwacima nani. Ungibona ngingagqoki nje lama-brand anamagama amakhulu ngoba ngiyazi ukuthi mina igama lami uMjobisi uKhampathi ngesingisi igama elikhulu kakhulu umhlaba wonke naphesheya kwelwandle futhi lihlokomisa umhlaba khona yabo. So manje uma uzoqhamuka wena ucabanga ukuthi mina ngizonakana nokupatanisa kwakho bese futhi kube mina futhi osafarisha ngalokho uyadlala. Mina ngingasokola ngingamnandaba ngoba angikwazi ukwenza amadili angasile. Angikwazi ukwenza into at the end of the day ezocindezela igama lami phansi noma ezokwenza ukuthi wena uzizwe unepower ngegama lami ekubeni mina ngingakaze ngikhule ngegama lakho. Ngikhule ngegama lami mina yonke into engiyiyona ngizenzela
ngilala ngikhona namhlanje ngiyimina yabo angikho ngcona ngabe umelele kodwa ngiyibona ukuthi senginakho konke empilweni ngoba ngiyazazi ukuthi ngiyimina anginqeni lutho angisabi lutho futhi angisabi umuntu anginendaba ngizibosa amajongo nje qaphela finish enhlala manje uyabona ukuthi kuzoshona ilanga masilokho siba nalama debate lawo ukuba nenkulumo mpikiswano ukuthi ubani omdala inkukhu neqanda ebenikwaziyo ukuthi nenkukhu yadalwa imina njengoNkulunkulu wayo yabo ya ngiziboza amajongo uNkulunkulu amajongo nje kahle kahle futhi kuzomela ngihambe ngimfakele umthandazo amajongo ngithandaze kimi ngoba angisahloniphi ungahloniphi kwenu kwenza ukuthi sibambeze ukuhamba kwesikhathi nokuhamba kwezinto yabo gcine ngasenzeki izinto ngendlela ngenxa ukuthi nilibele ungahloniphi abanye behambe bendlini bebuye benomona awukwazi ukuthi ungathi ungifice ngimile la usuka la usuka khona ujike futhi uzothi kimi hayi mina ozenza sawena kuye wangibona ngicabanga noma uke wangazi ngibuka ngitshela ukuthi awuphinde uqhamuke noma ovela ukuze ngizobona ukuthi uba ungcono nomunye bafana bakithi uma nizophila kanje nisazoba amahlathi la ngempela umlijo ngempela zami ukuyithanda ngendlela yabona njengoba ngingakhulumi lutho kanje ngeindaba zami zokugqoka nanokugeza isikhathi esiningi ngoba ngiyazi ukuthi kusukela ebuncaneni bami mina nawe ufakazi ngenhliziyo yakhe emhlophe qwa yabona ukuthi ngangivele ngidlisa ngamapayipi yabo wawulala uqhaqhazela wawulala kabuhlungu yabo wawungazi nokuthi uthini usaba ngisho ukungibuka yabo namanje nje futhi yiyona into esenzeka le kodwa manje ngifuna ukuthi ukuvale emlonyeni wakho ukugwinye njengophuthu lakho noma njengophuthu lwakini lokho ukuthi yena mina ngiyisibosa amajongo ngazalwa ngiyiso futhi ngiyofa ngiyiso azikho futhi esiyodlula mina emhlabeni uma sikhona esiyodlula mina okwazi ukuthi unyoko wakho lo onguwe ongisanganela naye noma ngisho ngathi usilandaphi uzosibeka la akekho mina umfana oyongidlula ingezo amanzi ukugqoka yini akunalutho ngisho intombi lo mhlaba nje nguphethe ngiyawulawula futhi ngokuthanda ngizokuvala manje vele ngalezi inkulumo ezifana lezi ngoba angizwani mina nokubheka amathiwa ngiyabheka ngithole engomeni la ngase ngibhekela kodwa nje ngifuna kuhlalekini nikudle bafethu lokho nikugwinye njengomthandazo ijongo ingagezi ukwabona lamajongo aqhamuka ehambe emaningi noma emathathu noma u2 lo usuke ekhuluma kakhulu uyena usuke engagezi uyeke lo ngqo wakhe sure noma nithi niyaxoxa enimile nje ningabantu noma ni-crew lo usuke ekhuluma kakhulu uyeke ongagezi ngqo wakhe yena nje ngqo yedwa zini vela nisadle ematafuleni ekhaya kini lanixoshwa ilo okhuluma kakhulu lokho yena ongagezi impela-ke lanixoshwa kuye lo nto eyisesodla etafuleni uzokukhuluma usibani mani kakhulu ekubeni engagezi kanje akuthandi nokudla ithi asabe thola shona ilanga ithi yangibukisha ithi kusayimo ithi njalo ngusima-2 umfoka msezana uzwakala mase ethi sima-2 bese kuyaphela into ethandwa zingane fanengezo into ethandwa amajongo fanengezo into ethandwa zintombi isibuko samajongo into ethandwa umhlaba wonke awidla amanzi into ethandwa zintombi isibuko samajongo into ethandwa umhlaba wonke idla amanzi uyamazi umjongo awisivunguvungu uyayazi itonato wena ngisho idla amanzi uyayazi umjongo isivunguvungu uyayazi itonato wena umtonato uyayazi isibuko esamajongo uyalazi idla amanzi uyamazi umjongo ngisho idla amanzi uyayazi itonato wena awisivunguvungu uyamazi umjongo ngisho idla amanzi uyayazi itonato wena ngisho isivunguvungu uyamazi umjongo idla amanzi
uyayazi Tornado wena ngisho isivunguvungu uyamazi umjovo banengezo uyamazi uTornado wena ngisho isivunguvungu uyamazi umjovo banengezo uyayazi Tornado banengezo uyamazi umjovo Nishilamanzi, uyayazi Tornado, yebyas bumfu, uyayazi, nishilamanzi, uyayazi Tornado, yebyas bumfu, uyamazi umjovo, awilamanzi, uyamazi Tornado wena, nishisbumfu. Uyamazi umjovo yeyidlamanzi uyamazi uTornado isivunguvungu uyamazi umjovo banengezo eshe ushala banengezo awano panela banengezo banwamanzi silwana samanzi banengezo uyasazi lesilwane esamanzi uyasazi tanzana yeyiTornado uyasazi lesilwane lakalaka yeyilamanzi uyayazi Tornado wena yeyisivunguvungu uyamazi umjovo banengezo hey laba baphilisa kabuhlungu amasingile amamhlophe asebenza ngamapayipi abahambe bolala ezibhedlela bafowethu vele sifuna ukunciphisa ipopulation la eSouth Africa abantu abafe ake nife nje ke singcwabe alikho elibi lingathiwanga nibulawe icorona ufe nje nawe uyithathele isinqumo sokuthatha impilo yakho uyiphumuza umthwalo okuhluphena nalolu sizo okuhlezi ukhala nobalisa emhlabeni sengifuna ufamasi ngilamamhlophe nina nithula nisho nje ukuthi igwinya ujeqe yazi ngikhola igwinya ujeqe yini bangavele bese igwinya ujeqe omkhulu olondi sithule silalela isitimela njalo sasiphazamisa ekuseni ngisho sithi sivuka silalela ingoma sizwa kukhala sona sodwa kodwa sazi nokuthi siyakuphi asikaze siye sonke futhi Emboshongweni hayi olundisi ngamakwerekwere yazi sometimes Emboshongweni noma Emboshengweni bese vesishintshe igama le town eplaza sithi kusebuthelezi ngamakwerekwere kodwa mebuthelezi sayebuthelezi ngelela umuntu anomhawu ngayo yazi makukhulunywa ngenkosi uShenga uButhelezi nami ngivele ngizwe ngimnyamane kanqengelele ngizizwe nje ngimnyamane kanqengelele ngalowo ngathi ngifise ngabe ngubuthelezi ngelela umuntu anomhawu ngayo yazi makukhulunywa ngenkosi uShenga uButhelezi nami ngivele ngizwe ngimnyamane kanqengelele ngizizwe nje ngimnyamane kanqengelele ngalowo ngathi ngifise ngabe ngubuthelezi sezogiya bonke uButhelezi mase sithi itown labo liwuButhelezi igama lakhe bazogiya bonke ke oShenga mhlazomnyamana onqengelela nempilo avele ivila yazi wonke umuntu ufise ngabe uhlezi kanje engenzi lutho ngisho hambe kanje ebese emoyeni phinde ihlale 10 million lo 10 million 50 million 10 million yabo le mali enenganjani uhulumeni le mali yenzani uma ngoba isasebenzi phela yazi ngiyadlala ngathi eSouth Africa abasayifuna awula hlala 10 million lo zanzoxoxa uyadlula lapha nalo omunye yangena usana nawo 50 million sure